Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yo, but the table sisi. Ay, shem. Ndaba yini? Ay. Ngiyangehlula ke manje. Ngicela ukuthi sikhulume nge-TV show ibe yi-TV show. Sikhumbule futhi ukuthi babe nesikhathi njengoba debese Sun City kushuthwa ukuthi lokhu konke abakushuthayo i-production team bazokuveza njengoba bekuvezile. Yilana ke sengifika khona nokuthi uTirelo noVuyo benza into efanayo. I-behavior yabo, indlela engibone ngayo kuleya episode ibifana yonke into. Khona nezinto ezibalwe uSibindi before episode 13 eyibala ngoVuyo, kube ngathi ke uVuyo uvela kanje, kodwa ku episode 13 bafane ngayo yonke into. Mhlawumbe manje ngenza ke izibonelo, uma uVuyo efuna ukuba umamkhulu, uTirelo uyafuna ukuba umamkhulu kodwa akakukhulumi. Sikubambile lokho ku episode 13 ukuthi angizokwazi ukubuyela khona njengamanje. Mhlawumbe mase senza i-full review sekufanele ngibale amagama namagama omunye awakhiphile komunye. Lana ke esekufika khona lo othi akufani because uTirelo usebenzise ingane. Lento esho uTirelo ngoVuyo nakuyabuyela kuyena because naye unengane. Ingakho ke ngikubone kungasindi ngoba mayethi ukukhulelwa kwakho ubuzama ukuthi ubambe umfana naye nje unayo ingane. Uyayibona leyo nto? Uma uVuyo ezofika nendaba yesifo esingazi ukuthi isifo esinjani kade naye involved noSibindi, iyafana leyo nto. Manje nina aniyifuni-ke, nifuna siyibambe ngokwama fan base, kulungile ke ibambe ngokwe fan base, kodwa le ngiyibonile mina konke kuyafana. Yabo khona i-match wrestling dala eyayiba Sunday, angikhumbula ukuthi kayisike iyobani. Le wrestling le kwakuthiwa bazoshayana bekhipha iy'tulo, bekhiphe yonke into besisakazana ematafuleni. Ilento ke beyenziwe uVuyo noTirelo. Ngani? Bayazana. Uyazi ukuthi uTirelo kuzwela kuphi kuVuyo, noVuyo uyazi ukuthi kuzwela kuphi kuTirelo. Yingakho uVuyo ezokhipha into abayifihlile yaba eyabo, yaba yihlazo labo ukuze ikhulumise uTirelo, because lesikhulumisa uTirelo isisusa lento yokuthi hawu, njengoba ukuthi uhappy understanda zonke ezinye izinto, awunandaba nezifo noma kuvela izifo, usuthukile manje. Angithi le isiyamhlambalaza naye ke mayizosebenzisa i-pregnancy ukuthi wena uba nengane nje ubamba umfana ngoba sekuyakubhedela. Kuhluka ngani? Akuhlukile, iy'ngane zabo ziyalingana. Iy'ngane bayithole ngonyaka owodwa, ngazo sishaya nesikhathi esingakanani. Ayikho into uVuyo athi ushaya ngayo uTirelo izwele. Sekusele kulaba-ke abangafuni ukuthatha i-TV show njenge-TV show, bayithatha ngokwama fan base, bafake imizwa. Mayezothi uyagula, bagula bonke ngoba bahlanganiswe uSibindi. Mayezothi ubamba umfana ngengane, naye unengane. Wayi-ke manje ufuna ukuthi mina-ke ngibe phakathi, ngibe yixoki, ngiphike into engiyibonile ukuthi hawu, nje usekhipha amagama omamkhulu nani naye ufuna ukuba umamkhulu. uVuyo maye echaza uSibindi ukuthi ubefuna ukuthi bonke abanye bephume kube wuye, noTirelo wenza leyo nto kodwa akayikhulumi ama-actions akhe ngoba ezenza nje u-understanda yonke into. Yingakho ngithi u-episode 13 into engiyibambile ukuthi niyafana. Angangakhuluma kakhulu omunye ekhulume kakhulu, engavela ngokuthi mhlawumbe omunye ikhanda lakhe liyashisa, omunye lipholile, kodwa into abayifunayo iyodwa, ilo yaSibindi. Ma uhleli uyazi leya wrestling ya Sunday kudala le sasiyibuka after church, le yayishisa owasekulindiwe futhi kwakuvalwa ngayo, mhlawumbe kuzoba uJohn Cena, ngazi uJohn Cena nobani, mangasiyo uJohn Cena ngoba ku-Undertaker ngazi nobani, kodwa leyo yokugcina
Kube yile ukuthi balahlane ematafuleni bangena ngaphansi bakhiphe iy'tulo. Yileya nto-ke beyenziwa uVuyo noTirelo. Ngasiphi isizathu? Ngosibindi. Futhi leya nto ize yangibeka kuleya ngane le ephumile ngesikhathi ethi eThekwini kwenzakalani. Bobabili bebefuna isikhathi noSibindi. UVuyo-ke as umuntu wesifazane, intombazane, ubengeke akwazi ukusho gaga lento ade eyifuna. Yingakho ehleli laphaya ekhuluma noSibindi, and indlela abakhuluma ngayo manje seyi-polite. Anikubonanga nalokho ukuthi uVuyo uma eqala ekhuluma noSibindi uthi-ke ngiyazi ukuthi-ke sihlukene kodwa ngifuna ukuphuma la ngi-right, kumnandi kuwena Sibindi. NoSibindi futhi washintsha ithoni yakhe yokukhuluma ngoba uyazi ukuthi inkinga yini. Usethi-ke uSibindi kuVicky, mina anginayo inkinga noVuyo. Ngithi hayibo, inkinga indlela uVuyo akhuluma ngayo, hhayi ukuthi mina angithi useyamthambisa, hhayi ukuthi mina nginenkinga noVuyo, hhayi futhi ukuthi angilaleli. Konakala mase kufika uTirelo ngoba mase kufika uTirelo isiyashintsha-ke le nkulumo. Yilana-ke uVuyo esediniwe-ke naye esesho kakhulu ukuthi ungenaphi uTirelo ngoba bese beyilungisa indaba yabo. Bekushoda nje ukuthi kuthiwe wena Vicky awusiphi isithuba sikhulume ngoba usethi anginankinga noVuyo, uyamsondeza. Inkinga enginayo i-manner of approach. Nina nenze njani-ke? Nisuka la nithi hayi uVuyo ubeseyivala i-chapter, uVuyo ubese eqeda, ubefuna nje ukuthi uVuyo ubonile ukuthi ilanga leli lokugcina benoSibindi lapha eSun City, mangabe bebeshutha vele uSibindi uzophindela la iphindela khona, noTirelo ula khona, sebedinga ithuba bobabili. Ilana-ke sekuvela khona ukuthi-ke uVicky ubeyi-threat kanjani kulo budlelwane baVuyo noSibindi. Uma phela kuwuVuyo othandana noSibindi, angeke kwenzeke ukuthi umlomo wakhe ube uVicky. Umlomo wakhe kuzoba uyena esho izinto angayithandi futhi ekwazi ukuthi ekhulume noSibindi emlalele. Uma futhi bobabili bekwazi ukusonga uVicky, kusho ukuthi ubudlelwane babo uVicky uzoba yi-manager ethi left beshone ka-left, ethi right eshone ka-right. Ngoba into esiyibonile uVicky bamlalela bobabili. Unento yokuthi unesandla ngaze esi-powerful ngoba uVuyo ulindele ukuthi amazwi akhe ephume kuVicky kodwa yakuSibindi. uSibindi uchazela uVicky ngendlela epolite ukuthi kwenzakalani into engabe yenza kuVuyo. Kodwa manje ngifuna ukuphuma nani nokuthi uTirelo ubhede kakhulu. Ngizwela zonke izinto ey'shiwo uVuyo kuTirelo. Uthe mubi ukuthi nje umhlophe, ugcwele ububhanxa ekhanda, ingoba uSibindi umfunza izinto amtshela zona kwi-period sakhe. Lezi zinto uVuyo ayizisho ngoTirelo uzazi ngaye ngoba ngithi obahlanganisile uba uSibindi. Lezi zinto uTirelo ayikhalkuletha ngoSibindi nangoVuyo ingoba bahlanganiswe uSibindi. Nenxabano abanayo, omunye ufuna isikhathi sakhe noSibindi nomunye ufuna isikhathi sakhe noSibindi. uSibindi-ke uhleli laphaya urefo opholile ongazi ukuthi impempo ishaya nini ngoba isiqalile phela i-wrestling, iqala phambi kwakhe. Kubhede phiki mase kungena ingane uSibindi ubaba wengane, angeke azizwe ngale ndlela uTirelo azizwa ngayo njengoba belwa. Osefaka ukuthi siyagula ngoba phela ukuthi uyagula ungena kubona bobathathu, uyabona. Mase kuthi futhi wena usebenzisa i-pregnancy ukuwina umfana ungena kubona bobabili ngoba bobabili baney'ngane ey'cishe y'lingane. Mina-ke ngiya-review-a ngithi i-TV show ithathe njenge-TV show, ningaze nidlulele nenze idrama nifake izinto eziningi ezingasangeni ngoba nokhomba umthakathi ngeke umkhombe umthakathi nje. Usuke waze ngani ukuthi omunye uyathatha uthi niyathestana, yabona. Kodwa yonke lento bebeyisho umsuka wayo noyidalile nowenza futhi ukuthi omunye edelela omunye ukuthi uSibindi uthini komunye, nofuna ukuzenza ngcono ngomunye ukuthi uprovoke omunye mhlawumbe ebona ukuthi sengathi mina ngiphatheke kahle. Yingakho-ke seyothinta leyo ndawo yokuthi-ke noma ungazenza happy kodwa ziyakhala la.
sesibamba lokho. Kuthi nifunani-ke manje, niyaxabana, shiyani nje indaba yengane ingene ngokuthi ubesefuna isitulo laphaya. Ubesefuna isitulo sokumshaya ekhanda, wabona ukuthi ngeke awine. Wasebenzisa-ke ukuthi i-pregnancy yakho uyenze ngoba wena uthi ulungisa izinto. Kanti nasi sizothi wena nje sizwe ngawe ukuthi usuka ko-number 7, usuka ko-number 4 kodwa waba ne-pregnancy. Shuthi nonke nobathathe aniyazi i-condom. Angithi manje senifuna le nto ngiyenze ilingane-ke. Mase ngiyilinganisa sengizothi bonke bobathatha bayazi i-condom ukubaluleka kwayo. Cha, angikho lapha. Ngireview i-TV show ukuze ningaphatheki kabi, ukuze ninga-offend. Kodwa manje ngifuna ukwenza njani? Ngifuna ukuba bias kule channel. Le channel asiyo Gifeng Base Space sithandwa sami. Ngiya-reviewa, ngiyaxoxa, ngisho futhi ngendlela engibone ngayo. Yingakho-ke ngithi kuyafana. Kufanaphi? uTirelo unengane noVuyo unengane. Yonke lento uVuyo aseyisho nje ethi isala naloyo ogulayo, loyo ogulayo uyena futhi abefuna ukuthi amenze abe umamkhulu. Yingakho mayethi uTirelo ukube ukwenza umamkhulu ngabe uhlale, wathi yes. Emva kwalokho waphinde wathi no, udidekile. Phela uVuyo simbonile enosibindi. Sesimbona okwesibili. Ngize ngathi mina ukuze mhlambe masikhuluma nge-TV show asithi uVuyo okwi-TV. uVuyo okwi-TV esemzumbe abazali bakhe ababediniwe. Yena ngaphakathi khona lento ayithi ubona usibindi. Nangendlela futhi wayembuka ngayo, ngindlela efanayo le ade yenza lapha eSun City. eSun City ubeze egoqa izandla ayibeke la eceleni kwesihlathi etshekisa ikhanda. Mayephendula uTirelo ubuka usibindi. Ngithi hayibo Vuyo. Mayephendula uTirelo uyabona ukuthi akakhulumi noTirelo, ukhuluma nosibindi. Usibindi lapho sembona futhi naye ukuthi ubabuka bobabili ngoba uyazi ukuthi kwenzakalani. Nithini yeke? Angithathi iside, angithathi iside. uVuyo i-body language yakhe beyisho nje ukuthi ufuna usuku lwanamhlanje luphele yena ekhulumile nosibindi. Noma engathi laphaya eceleni ubefuna ukumshaya ambhakaze ngodonga, kodwa lento ade ekhuluma lapha etafuleni izenzo zakhe, indlela abuka ngayo usibindi, nokuthi adinwe ukuthi sekuthiwa-ke uhambile. Besafuna ithuba nosibindi uVuyo. noTirelo futhi ubefuna into efanayo. Yingakho ebuya fast, ngoba ukubuya kwakhe fast uyazi ukuthi kuzokwenzeka labo begcine bekhulume bezwana. Nangu-ke sesho-ke ekugcineni ukuthi-ke yena into ezomhambisa ukuthi usibindi noVuyo belungisa izinto, ingoba uyazi ukuthi lokho ku-possible bake bakwenza before. Yikho-ke futhi ebuyini. Bayafana-ke guys, into bebelela yini? Usibindi. Befuna ukukhuluma akuqali futhi basho nakwiphathi kalwandle ukuthi uma bendawonye into eba inkinga ukuthi nalo ufuna ukukhuluma nosibindi. Asazi noma kusuke befuna ukukhuluma. Basho bathi-ke vele uma sebendawonye inkinga yile. Wakuveza-ke futhi usibindi ukuthi kuye kwenzeke lokho. Angikuphiki-ke sengikubonile ngoba ngize ngabuka ukuthi hawu iTheku lenzeka kanjani le triangle. Ngayibona into ngathi mase kuthukana sekuzodabuka ney'ngubo. Kusho ukuthi khona la mandla khona kulo mfana, bamkhukhumezile-ke. Ngoba phela lento abayenzile sonke sithi hawu kanti unani usibindi kule ndawo esingayazi-ke, uyabo. Bye-ke guys, niqhubeke-ke nixabane. Hayi manje angisayazi into yeni, qhubekani-ke nixabane.